This is Makhiwa TV, usifiso mtshalo ukhuluma nani uMagalelo ngoJesi abanye begalela ngonyama si live sisilemet mkhulekweni ohlangene ohlanganise iZululand District Municipality kanye nabaqulusi municipality. Sinetsizwa ke lapha ke ethandwa kakhulu ogogo bayithanda ngendlela esimanga igama layo ke uAyanda Wantanzi. Sikubingelele mfowethu kuMakhiwa TV. Udomkhulu sibingelela ababukeli bonke ababukele, sibingelela iZululand, sibingelela abaqulusi bonke, sibingelela abahlonishwa abasilethela lapha namhlanje uMasipala waseBaqulusini kubaba uShamase noMtungwa abenze lolu suku lwanamhlanje. Abavumile ukusiza. Siyabingelela mfethu, siyabingelela. Mfethu ithini indaba la yini le kwenza ukuthi uthinte ogogo ngalendlela mhlawumbe uma uzoperforma uqale ubamba isiguqo bese uyeza kanjalo uzoperformela abantu ngoba ogogo ngendlela abakuthanda ngayo mfethu bathi bafuna nokukuthinta nje lapha nabaye. Mfethu isiguqo impilo yami, isiguqo akuyona into engiyenza ngoba sengihamba kodwa ngicabanga ukuthi uNkulunkulu ungidlulise esikoleni sempilo nesikole sokufunda abantu akangibizele kubona. Over the years ngahamba wonke amabandla ngikhonza, ngahamba indawo ezahlukahlukene emalokishini nasemakhaya. So ngingasho nje safely ukuthi alukho uhlobo lwendawo engazange ngili experience whether isema suburbs noma isemakhaya noma isemaplazini noma iselokishini ngike experience konke. Ngicabanga ukuthi uNkulunkulu wayekwenza ngamabomu lokho ngoba wayazi ukuthi ubizo lami kufanele lithinte hayi abantu abancane kuphela kodwa luze liyofinyelela nakubantu abadala. So ngicabanga ukuthi lokho mfethu ukuthi uNkulunkulu akasibizele kona ukuthi sithinta abantu from all ages ngoba indaba kaNkulunkulu ithinta wonke umuntu. Yes sir. Ukugcina nje sigoqa sithi mfethu mhlawumbe siyambona noAyanda Ntanzi njengoba ethandwa kangaka eZululand. Sure. Sibone ngelinye ilanga ethi wenza live. Sure. Concert with Ayanda Ntanzi. Definitely. Sibathele nomama lapha nimasibele kuJehova. Yeah. Na mfethu leyo nto leyo into ezokwenzeka noma ngingazi ukuthi nini kodwa indlela zaNkulunkulu iphakeme but definitely konke la sithandwa khona konke la sinabantu khona abasifunayo nokusibona abathandayo abawuthakaselayo umculo wethu kuyofanele sihambe sifikile noma ngasithatha isikhathi esingakanani but ultimately and eventually it will happen. Siyabonga kakhulu mfowethu Ntanzi mfethu ukukhuluma nathi Makhiwa TV. Siyathokoza. Siyathokoza. Mfethu.